Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwethu lwesiZulu. Sisaqhubeka nokufunda yona incwadi ebhalwe uFelix Mathenjwa ethi Ithemba Lami. Namhlanje sifunda isahluko sesithupha. Ngiyacela ke bafundi ukuthi ni subscribe kule channel yethu, ni share le video ukuze isabalale isize abafundi abaningi. Emuva le ebaqolusini uZabalaza wayeseluleme sezipholile nezingozi ezazisekhanda ezishaywe nguSandanezwe. Ekupholeni kwalezi zingozi akazange azihluphe ngokuvula icala ngisho nokuyobika kwaMnumzane, kodwa lokhu ima kwabo yayinevuso eligcwele lokuthi ifuna ukuziphindiselela kuSandanezwe owayenze inhlekisa. Ukushaya kwakhe phambi kukaNokulindela akuzange kumthunaze kumlethele namahloni okuthi uphoxekile entombini. Esikhundleni salokho kwamnikeza umdlandla wokuthi afune ukuziphindiselela kuSandanezwe ngokuthi amthathele intombi yakhe kumnyama kunjani. Wahlala kanjalo ebuswa igqubu lokuziphindiselela. Wanquma ukuthi into yokuqala azoyenza ukuba ayobona uNokulindela. Nebala akubanga isikhathi esingakanani wanikela khona kwaHlazakazi, wafike wacasha ngasemthonjeni lapho kukha khona uNokulindela. Esikhathini esingengakanani uZabalaza elindile, waqhamuka uNokulindela ezozikhela amanzi engalinde lutho. Dudlu, gege la gege, gabha la gabha, manzi angishaya ngaphakathi, ngavuma. Ngaze ngafa ntombi, ngaba zigodigodi, ngigadlelwa wena. Kwenze njani? Salusungifukamela kule mizaca, ngoba nabasokhukhwini lokufa bavukela kimi. Noma benganginqoba, kodwa olwakho uthando nkosazana abasoze balunqoba, kanti nobuwena abusoze bagudluzwa emqondweni wami. Ngizimisele ukukufela noma ngifa uze wazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngangikuthanda, ngiyohlale ngikuthanda nkosazana emhlophe njengezihlabathi zolwandle. Ngicela ungamukele nginjalo, ntombi emhlophe. Wangethusa mfokazi Ndini, kwenze njani? Khona ngempela ungaze ube zigodigodi nje uthunywe ngubani, ngoba kade ngakutshela ukuthi yehlukana nami, nginesoka lami. Ukuba wangilalela ngabe akunjena. Namanje njengoba uqhubeka ungakhali njengoba lokhu uTalatiya ozilandela lona. Ukuze ngikuphephise ngizothi muntu dlulela phambili, ungaze ulinde amathonsi abanzi. Ngaleso sikhathi wayeluzwa uthando lukaSandanezwe luphuphuma ngaphakathi. Ungeke ungithume phambili nkosazana, ngoba nakuwena angithonywanga muntu, kodwa ngathunywa inhliziyo. Tshela yona inhliziyo leyo ke ikuthume engxenye, ngoba lapha kithina bothina akusoze kwakulungela neze. Noma ungangivimba ngaliphi inkosazane, angisoze ngadela. Ngifuna uyongivusela umuzi kababa. Umama akanamuntu omphekelayo, futhi akekho omunye ongakwenza lokho ngaphandle kwakho. Ngisho bengangishaya kuze kusale umndondo, ngiyobe ngilokhu ngiyimi egameni elilodwa lokuthi ngiyakuthanda Nokulindela. Ngisho benganginqoba, kodwa uthando lwami ngeke balunqobe. Ukuze ngiphephe kule mizaca, ngicela nkosazane ufukamele umoya wami, ube ngowami, ngibe umbheki wakho. Ungathi usehluleka ukuzibheka wena, uthi uzokwazi ukuvikela mina. Musa ukudlala ngami wena mfokazi. Angizwani inhlobo neminqolo ehlala yethembele kwezinye izinsizwa uma iyodwa ingakwazi ukuzilwela. Lamazwi kaNokulindela akhombisa ukuthi ukushaywa kukaZabalaza phambi kwakhe
kwamlethela isigcwagcwa kwamephuca isithunzi. Noma ungathini intombazane, ngiyohlala ngiyiphela endlebeni uyoze ungizwe. Umoya wami awusoze wakuthola ukuphumula ngaphandle kwakho. Engikushiya nalo elokuthi izimbiza zakwethu zikulindile. Uma kungenjalo ngiyoqoma ukufa mina uqobo lwami. Iqiniso lokuthi lapho ukhona uhlezi emanzini lingephikwe futhi ngingalifela. Uma ngehluleka mina izihlahla zizosebenza ngimfunge ozamekile kaBaba. Ubaba uyazizwa ukuthi uyangisongela Zabalaza, futhi uma kuke kwavela mvelivelayo ngiyokwazi ukuthi nguwe ngoba uyangisongela emini libalele. Sengiyasola nokuthi nguwe ophonsa usanda nezwe ngoba ucabanga ukuthi uzongithola, kanti phinde washo uNokulindela washikizela nembiza yakhe. Uyazizwa ukuthi uyanginuka, uthi ngumthakathi ntombazane endini, khona manjalo futhi awungihloniphi, ungibiza ngelikaBaba, uyedelela ntombazane endini, uyezwa esho emsonta ingalo. Ngiyekele wena Zabalaza, ungilimazelani? Ngiyekele ngihambe ngiye ekhaya. Usufuna ukungithakatha njengesoka lami owalithakathayo. Esho ekhala edlukulundela uNokulindela, imbiza iphunyuke iye iyowa njenganje yayiphihlizeke. Wasuka lapho uZabalaza wajokola edumele ezizwa efikelwa ulaka nokuthukuthela. Intombi imbize ngomthakathi. Wayesonga eqanganisa ngenhliziyo ukuthi uzomdelisa uNokulindela. Ngizosuka ngiqonde enyangeni yami ngifike ngiyitshele yonke into. Sekungamane kufe gula linamasi. uNokulindela yena sengimfuna ngezihlahla. Sengikhathele ukumncenga. Sekungamane kube yini yani. Wanikela kuyo inyanga yakhe uMzungezi. Inhliziyo yakhe yayigaya izibozi izinto ayezitshelwe uNokulindela. Yini waqhamuka ukhabuzela mfoka Buthelezi? Kwenze njani? Ithini intombi? Iyavuma nje. Uma ingavumanga kuyobe kusho ukuthi awuyisebenzisanga kahle imithi yami. Cha Jiyane, ngiyakholwa kukhona umuntu onesichitho esibi angigadla ngaso entombini. Into esengifuna uyenze manje baba ukuba ubophe into yokugcina, uphonse into ezoyilanda intombi ize lapha. Sengikhathele manje. Okungenani uma ngiyeswela mina, ngcono siyeswele sonke. Ngaleso sikhathi wayesebonakala ngisho emehlweni ukuthi uthukuthele umfoka Buthelezi. Ngasho ngathi masigadle nxa zonke wena wenqaba. Kunjani namhlanje? Uma ufuna ngiyilande ngezihlahla intombi, anginankinga. Kuphela nje ngizofuna inkomo ngaphezulu. Inkokhelo kayiyona neze inkinga. Izinkomo zikaBaba zigcwele isibaya. Engifuna ukwazi ukuthi ngingalahlekelwa yiyo yonke enginakho ngenxa kaNokulindela, ngisho nempilo yami uqobo. Cha, ikuthathile le ntombi mfana. Angikhathali noma kuthiwani. Baxoxa-ke kwathi sebezohlukana, inyanga yamnikeza uZabalaza imithi. Ngizofuna ulalelisiseke lapha mfana. Ugeqe izindlebe ngoba iphutha elincane liyobona okuningi. Uyawubona lona kuzofanela intombi iwudle. Kungaba yisemanzini noma ekudleni. Isho imnikeza ibhodlelana lokuqala. Lona kuzofanele ungene emanzini azogeza ngawo. Yiwona ozobulala isichitho lesi abasigcoba emzimbeni wayo. Lona odliwayo yiwona kanye ozoyibiza ihambe ihayiza ibiza igama lakho. Uqapheleke mfana, ungayiphambanisi nangengozi lemithi.
Uma ike yaphambana kuyobonakala izinto eziningi, ungasho-ke ukuthi angishongo. Isho imnikeza ibhodlelana lesibili. Bavalelisana behlukana uZabalaza ekwenkulu inkinga yokuthi kazi uzothuma bani entombini owayezokwazi ukuthi nendlela yokusondelana nayo ukuze akwazi ukusebenzisa le mithi. Kwakungekho masiza ngoba ngisho wayengasiqunga isibindi yena aye entombini, wayengeke afike ayifunze imithi ngenkani. Ngakho-ke waphoqeka ukuthi athole umuntu ozoba seduze nentombi. Esecabange cishe umqondo, wakhumbula ukuthi iqhikiza likaNokulindela uNomgedla kwakungukanina wakhe. Waqunga wathi nakanjani uzomqonda enethemba lokuthi ngeke alahlwe umuntu oligazi lakhe. Walala ezijube ukuthi kufanele ukusa kwaziwe nguye ayofuna uNomgedla kwaHlazakazi. Nebala zathi zingakehli emthini, wayesesendleleni. Endleleni lapha uhambe uyasonga ukuthi ayisekho into angayenza, sekuyikho ukuthi alwe ngezihlahla. Into eyayisamile ukuthi kazi Nomgedla ndini uzovuma yini kulo msebenzi ozothunywa wona. Kwaba ukufika nje wathola okuwumfanyana kwelusile wakuthuma ukuba kuyombizela uNomgedla. Ufika nje uNomgedla, uZabalaza usenkingeni yokuthi kazi uzoyingenisa kanjani indaba. Nokho wagcina equnge isibindi. Siboneni mfoka Buthelezi, ingabe usivakashele ngaziphi ngesokusa lezi ezikushise kwaze waqoma ukunqamula umnyama wadela nobuthongo bakho? Oye muntu wabantu, yiwo umzwangedwa odlala ngathi, usiphuphuthekisa ngomnyama kuhle kwamalulwane. Ungibona ngilapha nje, ngibabele usizo lwakho nkosazana. Intombi ayivumi, kodwa phezu kwalokho sengincamele ukuba ngimane ngisale ngingenalutho kunokuba ngilahlekelwe yiyo. Wathi ukuthula kancane uZabalaza, intombi eyibheke ezinhlamvini zamehlo sengathi ufunda umqondo wayo. Hayi-ke asazi phela ngoba zonke izinsizwa ukuze ziziqhenye ngobungwazi bazo kufanele ukuba zizishelele entombini. Asikwazi-ke lokho kwakho kokufuna ukukakiswa mfoka Buthelezi, siyakweshwama. Nkosazana, angisho ukuthi ngifuna ukukakiswa, kodwa yonke into ihlotshiswa zimonyo. Nami-ke ngikhalela nje indlela yokwenza ezami izimonyo. Angizwa uthini? Cha, muntu wabantu, ngiyakuzwela, kodwa uma usizo lwakho luthinta imithi, ngiyaxolisa. Angifuni nje ukuzethukisa ngezwe bese kuthi uma kuvela mvelivelayo kuthiwe umthakathi yimina, lutho kuphendula uNomgedla. Kungathithi ubhulile ukuthi uZabalaza waNsondo ufuna usizo luni. Eqinisweni nkosazana, uma umuntu umthanda awumfisa lutho olubi. Ngakho-ke nami ngeke ngakunikeza umuthi obulalayo ngoba uNokulindela lo ngiyamthanda, ngifuna ukumenza umfazi. Kanti-ke futhi angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngikuthele ngehlazo lobuthakathi uyigazi lami, kucacisa umfoka Buthelezi eyibeka isisoka indaba yakhe. Hayibo, ingozi enjalo phela kufanele umuntu ayigweme ngoba akwaziwa, ungathi uyenza bese kuphambana izinkomishi. Into ebuhlungu ukuthi izwe
alizobe selithi umbulali zinyanga noma isesheli, kodwa kuzothukwa lo owufakile umuthi. Ngiyethemba uyayizwa into enginqaphaza ngayo. Ngikuzwa kahle nkosazane, ngingadakiwe. Yiqiniso impela lento oyishoyo. Kodwa-ke lokhu okwami kwehlukile. Okothando kuphela, hayi ukubulala. Uzabalaza naye uzabalazela ukuzivikela. Uma kungewona owokubulala hleze ngingazama. Nakhona sengihlulwa yikho nje ukuthi ungukanina, kodwa kungenjalo bengingeke impela ngavuma. Nalapho kodwa kuyoncika ekuthini usizo alukho yini ngaphezulu kwamandla ami. Yamgqolozela intombi yalinda azokusho. Nkosazana, ngizocela uqaphelisise ungalenzi iphutha nangengozi uphambanise le mithi engizokunika yona. Esho embhekisisa efuna ukubona ukuthi ngabe umuzwa kahle yini. Ngizocela lona ufake ekudleni noma emanzini azophuzwa intombi. Esho emnikeza ibhodlelana lokuqala. Lona wona kuzofanele uvuvuzele emanzini ezogeza ngawo intombi. Nakanjani kulena ngeke adabule, wena nje uqikelele ukuthi ingaphambani. Wamnikeza nebhodlelana lesibili. Sekukimina-ke ukuthi ngiyifaka kanjani le mithi, noma ngivakashela kubo, noma ngimbize azolala kithi ukuze ngithole kahle ithuba lokuyisebenzisa. Nokho icebo seliyozakha. Hayi, kodwa buyanihlupha ubushimane benu kanina ngoba bugcina sebufundise nathi ukuthakatha. Kuyothiwani kanina ngoba kuphilwa ngakho ukusizana lapha ezweni. Baxoxa-ke base beyehlukana bethembisene ukubonana esikhathini esingengakanani kuzwakale ukuthi ngabe izinto zihambe ngalo yini uhlelo. Wasuka umfoka Buthelezi amabombo wawabhekisa ngasekhaya, inhliziyo ikhululekile ngoba wayebona ukuthi inkinga yakhe isizoxazululeka. Siphela lapho-ke isahluko sesithupha abafundi. Sizohlangana futhi esahlukweni sethu esilandelayo esiyobe sesiyisahluko sesikhombisa.